into yena inhle kabi yona wena nje ukuthi udlale kancane ukhani ngiyamthanda futhi nawe uyakuthanda kodwa uthando balamba lodwa alusho lutho phela wekho umfana ongavela azithi nje shi obishini lokuba step 5 ebhekile Mangibuka ngathi ngiyazama ngempela ukukhombisa ukuthi ngumuntu nami ngiyawenza amaphutha kodwa sengishintshile manje sengishintshile ngempela futhi ulangelishe emdala mayingaka bengizondlela yini isidingo nje sokuthi lo wenza okay hamba ke kuyosebenza uqhubeke uzondleleke lo langelishe wakho Nkosi vuselela uthando lwami kumama wami ongizalayo menze Nkosi angibone njengenye yamadodakazi akhe Ngoba ngikwenza abantu akho nama visitor. Cha asibonge. Lazo abantu abanjengawo abasandile futhi abantu abafana njengawo banebhadilo ngakani. Kana nje okhandashisayo abangajibika abangathi. Kanti eziningi insizwa nje igcwele inkukhu ebusweni bazo. Aziliboni igodi nesiliva. Nkosi yami. Ngoba sesekwenze njani? Ejabulile. Angifani ke nazo zonke izinto ongazi ngaso ntombazana. Mina noxove na uqeda umuzi wami ngicela ungizele uMangidi nokuthula. Kodwa bakithi sekwenze njani? Ngithe ngibizele uMangidi nokuthula Jabulile. nithi nenzani ngempela icabanga ukhona ozongiqhobela izandla into enenza ukuthi nibambane ngehluthu njalo njalo akekho ukunalokho nihlukumeza lo muntu uMangobese lo othi uyanithanda njengabantu besilisa abakhona empilweni yakhe Waphela uJabulile ungene efutheleka lapha kwami ezobuza umyeni wami into engayiqondi engayazi bekhuluma ngezingane ezibaqinyayo engazazi ukuthi siqhamuka ngeke ngisafuna ngicacisele khona konke lokho Jabulile uzokhuluma noma uzolokhu ukuqhubeka nokuchitha izinyembe zengenamsebenzi walutho la ngokusobala nje ukuthi lo kuningi abakwenzele logwala singazi ithini nani sebenzisana nobani iphona lo ngani mophela lo mntana sebenzisana naye kahleni qonda usithathu wena Jabulile linogwala nathatha ingane nanikela ngayo kumuntu ukuze libe nemali ligwilile iphona leyo mali ngoba namhlanje uhlula nje nakwenza ingane yakho le uthola imisebenzi engakholela imali ngisho njengayo namakhelwane ngoba ngisho manje sidididi sakwami esukwana sihlola nje ungiqedela umuzi lapha angazi ukuthi lengane abayihambisa abayishonisa babulala ingane umuntu engenacala Yase sesona ngesenzo sesesasenzayo futhi siyafisa ukudlula kuyo yonke lento sithole noxolo kodwa into enzima kakhulu ukuthi lo muntu uhamba nengane simazi ukuthi wahlala Jabulile angikwazi ngihlwa na ukubiza ngodade wethu ngendlela yezinto zenzayo Yabona nje leyo usuyenze manje hayi ingapheki kwakho konke bese babazi ukuthi ulala namadoda abantu ashadile nje qha Xwese phela dade wethu futhi ngenza noma ngabe yini ukuthi ngithole uxolo Musu uxolisa kumina Jabulile uxolisile nikumdala uxolisile kubazali balengane onayithatha nayenza lemkhulu Eyaphi lengane nayithatha nanikela ngaye episini eyaphi ngale Jabulile khuluma Siyabonga Ndodana yakho dade wethu sanikela ngayo sinogwala Angete Ayo, ngithokozela impela. Ngiyaqamba ukuthi mama wakhe abangesahamba. Kuzomela nje yonke into la ekhaya fitini ngomumo. Ya khona bangjalo. Yazi baba, Amazali etuzana
Apha mana ngisidini. Yeah. Xa sizomela ishift izinto esenza ngayo. Ikakhulukazi njengoba kusasena nosandile sakhulu. Hayi qinisele impela lapho ndoda. Phela isithombe sabantu besilisa siphi la ngaphandle. Kumele sibakhombise ukuthi hayi amazambane akabolonke sake. Kuyingakho nami baba ngimile esinqumeni sami sokuthi unomsula ayigcine le ngane yami nje ngoba ngifuna ukuba ingxenye yayo. Baba ngiyazi khona ukuthi awuyena isenzo sami kodwa ke cela ungidedele ngifunde emaphutha nami. Ndoda lapha emsebenzini umsebenzi masongiphelele. Angazi ukuthi ngingakusiza kanjani. Ngoba phela ingane indleko nje. Baba ngimise ungabuye esikoleni ngenyanga ezayo. Ngisolo kusamatohwana ukuze ngiyikhuphe ingane yami. Nihluphalana ke nina. Zingane zanamuhla. Ngiyathanda ukudatshukela. Into imali nayenza kahle imbuka ngamehlo. Asikho isidingo salokho. Wena uzoqhubeka esikoleni. Mina indleko yezingane ngizoyithatha zonke. Wena uqhubeka esikoleni uzoqeda. Uyeke lokhu utetema la. Qhubeka lapho upheke lapho uqobanya ngesiloko. Awu kwahleli. Ngitema ngani manje lapho? Ngitema simdala kanje senzoba nanengane pho. Awu phela singathini phela? Ngoba lezi zakho lezi oyithanda kakhulu ayisekho. Hayi asiqhubeke ngithanda mawuzobuya. Ayezani ayithokoze kanjani ufike nje yonke into engomumo ndothanda. Namhlanje yeza. Ngiyathokoza kakhulu. Jabulile, angisafuni lutho ozokuhlanganisa nawe kulomuzi. Ngihambele manje. Kodwa ma ehlisa umoya phela nawe hlala phansi sikhulume ngale ndaba. Lokuthula. Uncane kabi mntanami ayidingi le. Futhi kungayingeni. Hayibo. Ngizomsindo ngiqhamuka le esangweni. Kwenzekeni? Manje ukuthula, Jabulile, kwenze njani? Khalelwa nabantu. Kodwa ikhululwe nedode wethu singabandawonye. Sigazi linye. Futhi umntwana wami uzamanje uzoshona phi? Lwandle. Ayikho nencane into engayikhuluma la. Ngoba ingane yami ngeke isabuye. Ngithi ngifuna ingane yami Jabulile. Ngifuna indodana yami Jabulile. Ngifuna ingane yami. Manje ukuthula. Ehlisa umoya. Lento mhlambe singahlala phansi ikhulume nje ngomndeni. Ukuthula ukuthi ulanda amanzi ngale. Baka mama, awusho ngempela. Ungibizeleni la ngoba uyamazi phela umama afundi ngiphume ekhaya. Awukahle mbo. Phela sibaningi sithokozile ukuba khona kwakhe endaweni so kumele sikubone. Manje tshela mina inhlelo zakho zisiphuca nini wena? Ha man. Kuyacaca ukuthi awazi lutho ngami. Kumanje nje impilo yami mahlangahlangene angazi ukuthi ngizothethani ihlanganise nani. Phela lo msebenzi man. Ish. Kwanzima nawo ukuthi lo. Kodwa ke nje mbe ngifisa ukwazi ukuthi before uthole lo msebenzi ngoba nawo ngisho ukuthi namanje sangaphinde uthole futhi. Akulahlambilo ngakufela sonke. Oh, kahle ngo. Namanje usangithakazela kanjalo. Usacabanga ukuthi kusayilezi ayikhathi wathi mangibiza kanjalo ngibele ngithamba. Suka wadlala ngithakazelo zami. Thathi iphezulu yakho ayifana abafana bala ebhamshela bangenakusasa. Kahle bophama ngingenza ngibe guilty. Phela nawe ulo ugudla amagqumayo kwasho ukuthi nami stage simi ngenhla ngalesa sikhathi habe. Hayi sesokhala someke ngoba sezadlula lezinsuku. Kodwa ngoba ngisakwazi ukwenza umama theke kusho ukuthi hayi akapheli na. Manje tshela mina upukhethiwe. Kahle nbo wabuza mina umuntu kanti akusisona isithandwa sakho khethiwe. Hayi kahle izinto phakathi kwami nokhethiwe ayisebenzanga. Kusobantu khona umuntu wangena phakathi kwethu. Bengingakwazi ke mina lokho. Okusho kamama ukhethiwe uvakashele kamalungu. Angazi ukuthi akusabuywa ngani ngoba nasesibhedlela ngimkhumbule nje yobona impendulo. Uthi uxoshwa yini ngempela ngoba phela useyithanda impela into yakho ukuthi ehleze ngekho lokho uvakashela komalumane. Kona sekuyasolisa akasazi nathi. Kodwa umamthe uzoyombheka ngoba ucingo lwakhe ayisangeni. Uyazi yena umalume noma ngempela. Hayibo, awusho phamani, usho ukuthi ungibizele la ukuthi sizokhuluma ngokhethiwe.
Jabulile, tshela ukuthi ngitshela mina ukuthi amanga wonke lezi khuluma ngalo Thuli. Ngiyafisa lento engabe ukuthi sonke sidumela ngalento yenzo ojabulile kodwa yakusilo kanje sonke siwumndeni asihlale njani lento sixazulule ingaziphumele ngaphandle ngikhuluma into sikhuluma nalo lo mnthatha amasaka nayo aphuma hambe lemagcini wosimo kodwa lento bengithi wena nje hayi angizuphinda kabili thatha amasaka nakho uphuma uhambe ngiyakuzwa Phamani kodwa iyodwa nje into engididlayo ukuthi yini osayithanda kumina nginengane elahle uyise nomama ongafuni nakungibona ngiphelele umsebenzi angina ngisho isitifiketi sami matriculate leso wena uzoba naso kulonyaka kanye engifisa ukwazi mina ukuthi angazi ukuthi mina ngithanda mhlawumbe ungaba beitifiketi onazo angazi ngithi ngithanda umsebenzi owenzayo angazi ngithi ngithanda ubudlelano nabo noma wakho kepha ngithe ngithanda wena uma ngabe ngakwazi ukukuthanda usafunda esikoleni ngenamsebenzi ngizohlulwa yini ukuthanda njengami Phamani inkinga ukuthi khanyisile njengamanje abantu sebethandela izinto abanazo lolu thando olungenasiqiniseko sekusasa ngoba izinto nazo asinazo sokuthi ziyolasta isikhathi esingakanani maqaphashi sonke ngivumele ngibe ngcenye impilo yami bamba isandla sami sicala indlela eyothandeni eyinjabulweni yengunaphakade yamukela uthando lwakho Ma, wonke umuntu lekhaya uthi ufuna ukuhamba. Wenze njani? Tanami ngonile. Angifanele ukuba umzali. Kahle nje ngenze ungaphindi umbone uma wakho. Hawu ma, uyasho kanjani lonto? Nobaba wahamba namanje sofuna ukuhamba. Ungayenzi lonto. Tanami, ngifisa kanjalo nami. Kodwa kumele ngihambile ukuze kube nethula. Ungihamba kanzo yakho. Abelo zakhe dadewethu. Kumele ngijeze lezinto zami zobubi. Hlala phansi. Mina angivumelani nokuthi uxoshiswa kwenja la ekhaya. Akusoka amaphutha siyawenza nami ngilenzile iphutha yizeke wena ungasibona ngesidingo sokuthi ungiseke. Kodwa ke kuthiwa kubuyisela okubi ngokubi. Yabona nje wena kuyomela ubongene unokuthula ngoba uyena okwazi ukuthi akukhulumele nakube ngiyakunika ithuba lesibili. Uyisela lezo mpahla emuva uhamba okwenza ukudla ngale kitchen. Kahle ngo. Kanti uma wena akasabuyi manje. Lapha ekhona. Inkinga ke. Siqala ukuphatheka kabili manje. Yacabanga sizoze kuphole nokudla simpekele wona. Nami singadideka ke manje. Ngoba metheni mina izoshesha abuye la ekhona. Hawu. Nkosikazi. Hawu, siyathokoza ke nkosikazi awuphekeni. Sesikline kanjani la endlini. Sakuphekela nokudla kwakho okumnandi okuthandayo. Siyathokoza noma masibuyile nkosikazi. Ngikwenzile amaphutha nkosikazi. Kodwa ke egcineni ngiyazi ukuthi nina umndeni wami. Ngizocela nje nkosikazi ukuthi silungise amaphutha ungasenayo imfihlo. Sikhulise nazi izingane ekufanele sizikhulise. Ungasekho imfihlo. Awu. Nkosikazi, ngabe khona no ungaphethe kahle nkosikazi. Ukhona? Yebo nkosikazi. Ngizokubuza kube kanye. Yebo. Nawe futhi ngifuna ungiphendule kube kanye. Yebo. Ngabe iqiniso ukuthi wena nojabulile nathatha ingane kaMangidi nawupisana ngabantu abathwalisana?
Angitshele ntombazane yami. Njengoba ucofana nefoni nje sodlanini. Kululeka uma ngizopheka. Ukuthi ngento encane nje sengididala. Ngaphela le mithatha sesikhathi singanani uzisebenza. Hayi ke ngane yami khuleka indaba yemithi. Imuthi usebenza ngoba umuntu elashwe ngesifo sakhe lesalashwe sona bese uyasebenza. Ngibuza lokho ukuthi wenza umuntu uthakuthande. Hawu. Lwebani. Wehla wanyuka nje wena nokudlisa abantu. Ngaphela indaba yakho. Ayibo ma, ngibuzela umngane wami. Ngibheka nje nesikhathi sokudlisa abantu. Uthi ngiyopheka futhi. Hayi, ngabe wenza kahle kuhamba uyopheka abanje. Ngoba phela ngeke sidliwa chafu wakho. Awusheshele. Kodwa nkosikazi, ngicela ungixolele nkosikazi. Ngangingenele usathana engawazi ukuthi kwawufunani kumina. Futhi engafisi nokuthi ubuye uphinde ungihlasele nkosikazi. Uyabona God, wenze okugcina ngihlola ngisho nawubheka emehlweni. Usukwazi ukuthwala kwala. Ukwazi ukuphisana ngengane kaMangide izeli iyodwa. Kodwa le ndaba mengaphumela emphakathini ngiyobukela ubani umphakathi. Nkosikazi izobe ubani emphakathini nkosikazi. Ngoba le ndaba yethu nawe lapha baleli khaya. So ngikwazi mina sithola isixazululo ukuze le ndaba ibe sixazululo sanombani phakathi baleli khaya. Uqinisele impela uma uthi ufuna isixazululo esosiza nombani futhi mina ngiyasazi leso sixazululo. Awu isiphi leso nkosikazi ngabe usunaso as long as phela nkosikazi mangabe sosiza nombani. Siza nombani impela into ozongenzela yona ukuthi uqoqe impahla zakho kwala uphume ungishiye kulo muzi nezingane zami. Uqonda ukuthi nkosikazi ngishiye umuzi wami nezingane zami. Ngeke kwala ngisakwazi ukuhlala nawe mina ngeke futhi mina ngiphume la ekhaya ngihambe ngishiye ingane nawe wena uzothi masuqakile uphisane ngazo kubantu. Awu nkosikazi lokho kwenzekayo kwangayona inhloso yami. Funa lo muntu wayazana noJabulile angamazi mina. Konke kwakuhlele uJabulile futhi ngiyasola ukuthi uJabulile khona into ayidlise yona. Uyazi ukuthini kwa sengikhathele ukukhuluma. Mina nawe siyoba ndawonye mhlazane uMangidi waba ndawonye nendodana yakhe.